My person, my personal person, my other half, match made in heaven. We were made to be together forever thina. Sohlukaniswa ukufa. Hey, ngiyamdabukela umuntu onganamuntu. Life is never the same when you have another half. My life is full. Usicakela ngomuntu wakho, usho into eney'nwele ey'fana nale nhlamvu yamango. Wi, ngoba nina masinganilalela into eniyishoyo, singaze nathi siyoguqa sithandaze sithi sifuna o-forever thina. Mese sibabona o-forever nina bethu, sithi siyabonga Nkosi. Hawu, kungcono ukungabi naye. Ngoba hey, musezwa abantu bekucakela, ungaze ubone ukuthi hayi, this thing was made by God. Hawu, musumbona u-other half, uthi hayi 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 hayi, God has nothing to do with this. Nina nabantu benu, mathiwa nje nonke vezana abantu benu, amahlaza angaphuma labo forever nina. Ingakho nibashutha okhiye nje, ningabashuthi bona ukuthi banjani. Umuntu nomuntu nje mase kuthiwa atshela umuntu wakhe, ningasicakeli-ke ngalaba abafake ama-wig. Umuntu akaveze iy'nwele zakhe zangempela. Futhi ningacabanga ukuthi abantu besifazane kuphela abafaka ama-wig, ngoba namadodeni ave wafaka ama-wig. Into esiyibonayo ezenzeka emasaluni. Hey, forever, mina cela nje niyeke ukusicakela ngabantu benu, nenze ngazi ukuthi niphethe iy'nto zangempela, nisho into ey'nalayo nhlamvu kamango. Hey, ngoba nina mese nincoma abantu benu, kodwa mese sisibavezeni mane kuqhamuka izinto ey'ney'nwele nje, uthi ikhanda lomuntu le noma inhlamvu yamange kade imfamfatho. Hayi, umuntu uma engabheka nani angashiya zonke izinto zakhe, ahamba ayobangela uNkulunkulu isicefe, lokhu efuna u-other half naye. Kanti abanye o-other half nibafika sebeqedwe umhlaba, sebeyikota. Ubone ukuthi hhayi, lo half, lo half usuphuma ko-half abaningi, usube u-half ey'ndaweni ey'ningi lo half, kodwa nawe usawubiza ngo-half. Abanye benu abanabo other half, nino-other 10%, nino-5%, into ekade zayimfamfatho eseyiphuma kwezinye iy'ndawo ey'ningi, eseyimfamfatho amazwe ngamazwe. Wi, hayi, ngoba niyambangela uNkulunkulu isicefe, nilona imbonga ngey'nto ey'ngekho. Minani naba abantu benu, nawa ama-hairstyle abantu benu, nazi iy'nwele zo-forever nina benu. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.